I got skits, selling more than all you niggas is albums. Come on, put some respect on my name. Sabona ex yami, kazinjani impilo, zilukuthi asikho sihle isimo, akusuko lona boshaya amaphiko, ukaba nje umndeni wami ngiyawufida, ngenxa yaleli phimbo, adura ushuno ophuma kuleli phimbo, wamva kuzira do it for my people. Abavuko kapati, abavuko ma-airtime madoda. Izinja, into eseyishaya ngo-3 plate. Petre. Awu. Kanti icosha ubuso obunjani le nto le? Kanti yiphi ikamera esebenzayo la? Awu. Passcode. Ew. Nobody wanna see us together. Nobody wanna see us together. Yeah. Awukami sicefe wena. Usicefe. Udiniwe une-anger. Ngithintelani vele? Une-anger. Uhlala ndiniwe nje. Ile nto enemali ehlaza. Nani nihlale lingenalutho enizoyenza uzosukela mina la ngihleli ngilinde. Uhlaza udinwa i-failure yenu ninhlangano. Ifailure. Efethu. Ukhuluma ne-intellectual hayi umuntu odle ngalento lo umuntu onomsindo. Ukhuluma ne-graduate mhlawumbe awazi. Ukhuluma nesifundiswa, ukhuluma ubheke. Isifundiswa esiphase i-degree yokuthi sibhizi sidweba ama-charts siyofundisa ngithinde lenteni lo. Yabona wazi ngisho ukwazi into engizoyenza ngizokugona. Yeah baby. Ngoba phela yikho ikhasithi la. Ngibe nibe nokutabanyana futhi usuthini-ke manje usubiza ubaby manje usuzongigona manje. Lento engiyishoyo ninankinga yokungalaleli ukuthi nizodeliver kanjani yangazi. Ngithi ubaby njengokuthi udinga ikhasithi la ngizocela vele umpilo afake nezihlalo zeingane. Unamanga buzocela into yokudla la kumina ngiyanazi niyafa indlala vele. Ngikuzwa ngawe nawe lokho. Into engizoyenza yazi ngizokwenza kanjani because mina vele ngumuntu owusiza emphakathini. Futhi ngumuntu oshintshayo nezimpilo zabafundi. Njengoba ulambile nje ngizoshintsha impilo yakho. Lokudle bengikulindile la kuzodliwa wena yezwa boy. Yezwa khehla. Mhlambe ngoba vele kuthiwa indlala ibangula. Ngoba phela vele amasosa impilo azogcwala intshebe. Hlala phansi. Hlala phansi. Vele yini ekwenziwa ngahlala ngala? Because I want to have an intellectual discussion nomuntu kade ethi intellectual. Uyabona sizodeliver ke thina. Awukhulumeke ngikuzwe ke this intellectual conversation okhuluma ngayo. Awusakhuluma indaba yokuthi. Okay. Sala. Uyabona ukuthi ulambe ngempela saludli la dude. Wengangengani? Sala nokudla. Ungangithathi kanjani? Nobody wanna see us together.